Siyakhuleka emakhosini amakhulu, siyakhuleka kwiy'ndlondlo zonke, sikhuleke kogogo, sikhuleke komkhulu. Sikhulume kuwena thwasana lapho nikhona emagumbini amanomhlaba. Sinamukele-ke nabanye abaqalayo ukuba khona kulolu hlelo leNgwema Balabala TV. Uyena-ke umkhulu Makhusela lo, yena-ke ushoba lezitha esigodlweni seNgwema Balabala, inyanga umthandazi ekhona endaweni yaseThekwini, ePine Town. Kanza kwethu-ke namhlanje ngithanda ukuzokhuluma ngokwethwasa, ukuthwasa nokuhlukana kokuthwasa. Ngithola abantu abaningi, mkhulu ngithwasile, mkhulu ngithwase umndawu, mkhulu ngathwasa umngoni, mkhulu sekushoda ukuthi ngithwase isithunywa. Mkhulu ngisathwasa kodwa ekuthwaseni kwami ngingene ngiphupha. Manje angisaphuphi, manje angisaboni lutho, ngibona engathi iy'dalwa sey'sukile eduze kwami kunokube zisondele. Mkhulu ngihambile ngawuthwasa ngabuya inhlolo nginganayo, angikwazi ukuhlolela abantu, isigodlo sami ngisivalile. Hheyi ngani zakwethu, siyabonga kakhulu. Asike siqale lana-ke sikhulume-ke ukuthi-ke ukuthwasa kuhlukahlukene, and njengoba ngizokhuluma ukuthi ukuthwasa kuhlukahlukene nje, kukhona umuntu othwasa isithunywa sodwa, kube khona umuntu othwasa ubungoni bodwa, kube khona umuntu othwasa uthokoza wodwa, kube khona umuntu othwasa amakhosi wodwa. Ake ngiyichaze nje kanjalo. Kodwa ayikho ingane zakwethu umuntu othwasa abalozi bodwa, akekho umuntu othwasa umndawu wodwa, akekho futhi umuntu othwasa indiki lodwa. Ngicabanga ukuthi ngihamba kahle. Kunezinto esiy'faka noma esiy'khuluma zizinkamba eziba khona entwasweni. Lezi nkamba it is iy'nkamba ezi-address-a imimoya esinayo ukuze sikhone ukusizakala ekutheni noma singena entwasweni kungabe ngathi khona umoya engeke siwenze. Ngizwe nje into eyinkinga ngalolu hlobo lwesimanga, ngathi umuntu ngihambile ngayohlola mkhulu, kwathiwa nginemimoya eminingi, mina faneke ngikhethe ukuthi umuphi umoya engifuna ukuwuthwasela. Mase uzwa ethi umuntu ugobela wami uthe mase kufike kulo moya anginawo, ngizokuyisa kumuntu onawo. Kanza kwethu, first thing that is very important ukuthi uma uyothwasa, thwasa kugobela otshengiswe uyena idlozi. Mkhulu ngithini-ke ngoba angikaze ngiphuphe ugobela, kodwa ngiyazi ukuthi nginesiphiwo. Hamba uyophahla, khuluma nedlozi lakho, ungalindeli iphupho, ungalindeli umbonakaliso, lindela i-comfort yenhliziyo. Kakhulukazi umuntu uma kuthi uyamazi, uma ukhuluma naye uyezwa ukuthi uyasizakala, noma hamba-ke uyohlola-ke kuyena. Uma ehlola engaphuthumi ukuthi woza uzothwasa, fanele uzothwasa, kodwa-ke mlalele umuntu, idlozi lakho li-communicate-a nawe same time ukuthi no man, uyabona lo-ke engikhuluma naye lo, impela idlozi lami liyamthanda. Ngoba iy'mpande esizidlile ney'mpande esiy'dlayo sometimes azikho kulabantu esikubona noma azi-align-i nemimoya esinayo. Okusho ukuthi ngane zakwethu, musa ukuthwasa inoma yini, thwasa into oyaziyo. Another thing ebaluleke kakhulu ukuthi mazi umuntu, sengisho idlozi, lazi idlozi elikuthwasisayo. Ubani igama ledlozi lakho? Mangabe ugogo, ugogo ubani? Mangabe umkhulu, umkhulu bani? Lesi siphiwo, le ntwaso uyithwasela bani? Lesi sikhwama unikezwe sona esikaba? Umuntu umuzwe sethi mkhulu, ngahlola kwathiwa nginey'khwama eziwu-7. Ugobela wami uthi kuney'khwama eziwu-7. Ezikaba lezo y'khwama eziwu-7? Wena ubani lo mthwasela? Ubani lo mdlela impande? Imimoya-ke, umuntu uyakwazi ukuba nemimoya eminingi, umoya yey'thunywa, umoya yabalozi, umoya yomndawo, umoya wedlozi. Le mimoya yonke iyakwazi ukuhlalelana. Umuntu oyakuyena okwakhela iy'nkamba zoku-align-a le mimoya phezu kwempilo yakho. So-ke ngane zakwethu, umuntu othwasa amakhosi,
uthwasiswa umuntu onamakhosi, ngoba ngisho ukugida kwamakhosi agidisa ngendlela ithonga eliyiveza ngayo. 2, into ebaluleke kakhulu kanzakwethu amabhayi. Kwingwe emabalabala sinamabhayi omndawo lesi ubiza ngenjita, sinamabhayi engonyama okuyibhubesi, sibe namabhayi amakhosi okuyingwe. Amajazi, sinamajazi amathathu. Lazi zinto sizithole sinikezwe abantu abadala. Wonke umuntu ongena la ekhaya umuntu ofanele alayine nalezi zinto ezisuke zikhona. Kusho ukuthi ozothwasa isithunywa fanele kube ukuthi ijazi abamtshengisa lona liyafana nejazi elikhona la esigodlweni. Ibhayi abamnikeza lona liyafana nebhayi elikhona la esigodlweni. Mhlampe sesingahluka ebuhlalini. Mhlawumpe futhi-ke iy'dalwa zakubo zingamnikeza ezinye-ke izinto-ke, ngoba baningi abantu abasuke bembathe umuntu ngaleso sikhathi. Abanye bayakhusela baqhamuke nabo sebezomnikeza umuntu amabhayi. Sengisholo ukuthini nganzakwethu? Sengisholo ukuthi don't let ukugobela kube yena o-dictator ibhayi nebhayi oligqokayo, kodwa kube ugobela ozi-align-a nedlozi lakho ukuze idlozi lakho lukwazi ukuqhuma ngendlela elungile, ngendlela ephuthumayo. Okusho ukuthi-ke nganzakwethu, uma ungena entwasweni, ngena ngendlela kulalelwa ithongo, uhambe nethongo. Ukungabi khona isikhathi la khona uthi ugobela owathi mina ngangithi, mina ngangingashongo ukuthi ugobela wathi, mina ngangaphuphanga ukuthi ugobela ngamtshena ugobela wayesengenzela ngale ndlela. Ngoba iy'mfihlo lezi izona lezi ezenza ukuthi umuntu uma esephumile entwasweni kuthi uvalo ugobela noma ugobela umsebenzisele iy'nkambi ey'rongi. Kanti nawe thwasa, you were not careful ngekhathi ungena entwasweni ukuthi yini lo yidlayo, mase usuyidlile kuzokwenzakalani. Kukhona yini uma kunyakaza ngekhathi uyidla le ntwaso. Lalela ithongo lakho, ngekhathi ulilalela ithongo lakho akube yilona phela elikutshelayo ukuthi ake manje izinto sezohamba ngale ndlela nangale ndlela. Ngizweke le nto-ke ewumhlola le eyindida le yeyiqephu zokuthwasa umuntu akaphothuli ngenkomo, lokhu ephothula ngey'mbuzi. Kanzakwethu, thwasani imimoya ekunina. Musa ukuyigqilaza uthwase iminyaka ungaphothuli ngesimo sokuthi uyazibambezela. Uma ugobela oye kuyena ungatshengiswa ngedlozi, ngoba phela siyakwenza lokho kulezi iy'nsuku. Ugobela uya kuyena utshengiswa ngedlozi. Uma uya kuyena musa phela ukuthi yena mase usufike kuyena akutshena ukuthi la ekhaya uzothi uma usufika sezokwenza umndawo kuphela, uzohamba uye kamakhelwane uyowenza umnguni. Usuke lapho kunesihlobo sami esiseGoli ufike uwenze isithunywa isona esiyokulekelela lapho. Kanzakwethu, uma umuntu njenganawo umoya onawo, ungangeni nje entwasweni yalapho kulowo muzi, ngoba uzogcina seningasazwani, uyogcina usuchitha iy'nkamba, uyogcina izinto sey'ngasahambi kahle. And then ngisize lana-ke, thwasa, ugobela uyahlonishwa. Ugobela uhlonishwa not because une-authority phezu kwakho, but ugobela uhlonishwa because uzoqhumisa idlozi lakini. Omunye kuyabuza, mkhulu, siyathwasa sibaningi, siyabona ukuthi siyathwasa kodwa izinto zethu azilungi. Siphumile entwasweni asiphumeleli, isigodla asisebenzi. Mkhulu, angisazi ngizokwenza njani. First of all, asike si-understand ukuthi uyakwazi ukuthwasa, uthwasele ukuthi uzolapha idlozi lakho. Uma idlozi lakini selisetshenzwe kakhulu, number 1, bayakwazi ukuthwasisa. Uma ukhule ekhaya impepho ingashisi, ungasetshenziswa, umsamo ungekho, bayakwazi ukuthwasisa. Uma ukhule idlozi licindezelekile, kube khona idlozi eliqhamukayo lizoqhuma liqhume kuwena. Mase-ke lingena kuwena, khathi lingena kuwena walamukela, liyakuyisa entwasweni likuyisa ophahlweni. Uma uphuma lapho kuba kulona ukuthi it's either likupha ingcebo noma likupha ukwelapha. Uma likupha ingcebo, into zakho uyabuya, izinto zihambe kahle, abantu uthole umsebenzi, uthole isikhundla ongasidizevi. Uma kuwukuthi likupha umsebenzi, uthi uma uphuma futhi uwelapha abantu, kodwa it takes time. Musani ukuphoqa izinto, ngoba lento yethu yokuthi masiphuma entwaseni sine-pressure yokuthi kade kukhishwe iy'mali, asisanamali sekuyabheda, sigcina sesihamba siyothatha
iy'lwane ukuze ziphakamise umsebenzi, kanti umsebenzi awuphakanyiswa ngezilwane, umsebenzi uphakanyiswa yidlozi. Kwethu ngiyacabanga ukuthi impela kuzofanele kube khona u-part 2 wala la khona ngichaza kangconywana. Namhlanje nje mengimana ngikhuluma ngihambela phezulu kwizinto ezibalulekile ngentwazi. uNkulunkulu anibusise, idlozi lenibathe, ingwemabalabala la ishobele zitha, nibe nosuku oluhle.